Ngisacela ukubingelela nguManguthobana. Ngisacela ukuveza nakho. Kuyenzeka thola ukuthi umuntu uthi unesilwane noma umuntu athi izinto zakhe azihambi kahle. Kanti lento wazalwa nayo. Lento iyaphuma naye ngalesikhathi ezalwa kumama wakhe. Kwakuvalwe bani? Umama wakhe noma ubaba wakhe. Leyo nto ke iyahlupha ngoba uhamba uthenga izinkukhu ugezwa, uhamba izinyanga ugezwa. Kanti lento wena lo muntu lo okukhiphele lento mhla ugezwa awukhulumi ngaye. Yabo, wena ukhuluma ngawe kanti lento ayibizwanga ngegama lakho. Angazi noma uyangizwa yini. Lezi zinto lezi zobuthakathi zisebenza kakhulu ngomoya. Njengoba isebenza ngomoya, bayakwazi ukuthi into beyibeke kumama wakho. Besho bethi yonke inzalo yakhe ayiphume nenhlupheko, ayiphume nesilwane. Yabo, uthola ukuthi kini niney'nkinga ey'fanayo nonke. Kanti lento ayibekwanga kunina. Nina senigeziwe, nina wena usulahleliwe sekuze nawe awusazi ukuthi kangakhi. Uma uzothi umuntu mkhulu nasengilahlelwe mhlampe noma kawu-15 nami angisazi iy'nkukhu esengilahleliwe ngazo. Ezinye zey'lwane zicushwa ngento eyigazi. Ngalesikhathi lo muntu efaka igazi entweni ozogeza ngayo, upha lento amandla. Angazi noma niyangizwa yini. Ubokuthi uma uyogeza enyangeni noma uyogezwa noma uthole izinto zokugezwa, uhlukane nokufaka into eligazi. Ngoba lesilwane abanye sidla igazi kubona. Nawe nangalesikhathi isikhando sivuswa siphakanyiswe ngegazi. Yikhona-ke ngihambe mese ngiveza nanti ibhodlela leli eligreen. Le bhodlela leli lilwa nento eyiziqalekiso nento ehamba ngomoya, izifo zomoya. Kukhona omunye umuntu ogulayo kodwa akazi ukuthi uphethwe yini. Ngesimo sokuthi lento lo muntu lo wayenza yaba umoya yaphila kuyena. Manje leli bhodlela leli ngelokugeza izinto ey'njalo njengoba bengichaza. Siyathokoza uManguthobana.